Awuyithanda ingane yakho noma awuyithande zonke ingane? No, isizathu sokuthi ingane ngingayithandi yabo ngizofike mhlambe ngiyakhulelwa manje yabo mase ngiyahlukana lo baba wengane. Ngiphinda ngithola omunye boyfriend futhi ngiphinde ngithi nangu baba wakho. Kodwa ke wena ungayiphola inhliziyo yami. Hayi asazi. TV channel endakho omunye uthando lwakho kuyimilwanela. I can't wait ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye esipani ngikuphekela ufike ukhathela. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphila impilo sobawu2. And please cela uvume tu. Cause mina I have a crush on you. Today's a rainy day, and the rain is not the only thing that's raining because nenhliziyo elihle iyanetha. Inetha lothando analo for uMasibonge. Uyena ke intokazi ebhaleliwe on the show today. And for the first time ever, we are reporting out here at Stenga. That's where we are. Greetings, hello, hi, kama Sine Nene. But of course, if we VIP Emcimbithi, then you get to call me Antama 2000, and I will be your host doing the most on today's episode of I Have a Crush on You. So South Africans and internationals, welcome to the show. You are watching I Have a Crush on You. Please do remember it is season 2 right here on Selective TV. Kanti ke mangabe nawe khona umuntu omfunayo omthandayo obona ngazathi wenza inhliziyo yakho inethe uthando ungasabi ukusibhalela on the email address down below. It could also be someone you're trying to befriend or someone ozama ukuthi usebenzisane naye. Mhlambe ngabe umuntu futhi ongenayo indlela ukuthi ufinyelele kuyena. Thina sinayo indlela khulileka sizokulinka up nalowo muntu leyo. But for now I want us to get in the inside and check out ukuthi date ya elihle benoMasibonge izohamba kanjani, especially because for the first time ever we are in the recipient's house, the crushes house, and we've never done that before. We are always meeting in public areas, but today my sister was like, no, andizi apho xa nifuna mna nina ndizoza apha endihlala khona. Oh, to my closer people, I'm so sorry, but I tried. Okwamanje ngilandele singene ngaphakathi. While you follow me, please also follow Select Africa TV on social media platforms and make it a point that you subscribe to this awesome channel right here on YouTube. I'm also on the socials, Nene yonke indawo. But for now, asamsobona osingaye. Hayi igama lami ngu-Elihle Afro, ngenza music Afro jazz. Nginomuntu engifisa ukuba naye empilweni yami. Also ngoba ngenza i-Lovers in Frankfurt and one gala dinner next week. Kushoda yena isikhala sakhe ngiyasizwa. So isifiso sami esikhulu ukuthi ningihlanganise naye guys. Akusavumi. Isifiso sami esikhulu ukuthi ningihlanganise naye. Uba igama lentokazi uMasibongwe Magwaza. Njini. Yes. Manje wena uhlela umcimbi wama-lovers but ilava awunayo. Ilokho kungihlupha kakhulu nami. That's why ngila namhlanje ukuthi kumele ngibe nayo ngalola suku lo. Yo. Kodwa ke phela nokhosha kadlala ngisho egroundini. Sazoqala ngawe. No. Usunesikhathi esingakanani uhlela lo mcimbi ushimile? Ngiyaxolisa ulubeka mbaba. Ayi. Lo mcimbi lo I think usungithathe 9 months manje sohlela. Ngishimile ngoba bengisanda no hope ukuthi ngizombona but akwenzeki. Okay, uMasibongeni umazi kanjani? Nahlangana kuphi? Okamagwaza lo sahlangana naye e-studio eThekwini hamba noza kwabo. Nami ngiyosebenza kodwa sikaze sisithola isikhathi enough ukuthi sixoxe naye kodwa nje wangithatha mani indawo yakhe ilokhi khona njalo la kimi. So ngalesikhathi nibonana e-studio walithola ithuba lokuthi ukhulume naye noma nje kwaphithizela wagcina. Kwaphithizela mfethu, kwaphithizela manje inhliziyo yami isalokho ibambelelile ngoba nalo ngimtshela uza kwethu ukuthi ngicela ke ngixhuma naye. Uvele ngihleke. Nami ngakuhleka kodwa ufuna ukuxhumaniswa uyijongo. Akukho wrong ukuthi kube khona connection. Hayi ngeke mfethu kumele ngibone uzosiconnect. Wenze kahle weza la eshowini. Wenze kahle ngakuxhumanisa uzakweni nayi platform. I-right. Bekuze bengazathi uyamfakela mesifika ngala isalenti okufanayo. So zithini inhloso zakho ngentokazi? Ufuna nje uphathina womcimbi noma ufuna i-life partner ukuthi even after umcimbi landelayo enzoyenza kube ehlale khona empilweni yakho. Ngiyafisa mfethu ehlale khona. Wabuka kakumuntu wesifazane onobufazane yabo. So ngiyafisa ukuthi ehlale khona enhlizweni yami. Angazi mhlawumbe ukuthi khona okusho ngangisurprise ngaye but indlela ayiyona ngabona ukuthi cha uzoyimisa indonga lo muntu lezi sezikhona. Yini wayibona kuyena eyakwenza ukuthi ubone ngazathi unobufazane? Nje indlela ayiphethe ngayo nje indlela ekhuluma ngayo inhlonipho ayinayo ngalalalanga. Ngabona umuntu wesifazane ohlukile kakhulu.
So yena mawucabanga uyakwazi mangimchazela ngawo sazokukhumbula noma kuzomela ngimqale phansi ka hayi angenzeke ngikhumbule kungenzeka futhi ngangikhumbule mhlambe phela abaningi aba-approachayo ngoba inhle inkosazane le ya mina ngedwa so yeah. Alright, I know. Manje uzizwa njani? Uthukile, excited, uhappy? Kukhona ukwesaba phela. Kukhona ukwesaba ngoba umuntu phela le ngiyokhuluma naye nanokuthi akuyena umuntu akazana nje. Yeah, so kukhona khona ukwesaba ukuthini kodwa ke nginaso leso sibindi leso ukuthi cha ayilo wakwami ngoba impela angisafuni lutho ngidinga yena kuphela. Phela bese uyaphelela umcimbi. Mase uyaphelela umcimbi nami ngiphelele. Okay. So ngifuna sihlale ethembeni la, ithemba lokuthi usizohamba la esewumama wakwakho. But also i-reality emhlabeni we don't always get izinto esiyifunayo. So makungenzeka ngebhadi ngiyafisa ukuthi kungenzeki kanjalo. But mangase kuthiwa kuyenzeka ukuthi intokazi le ingavumi, i-reaction yakho lapha izoba kanjani? Ayi kuzoba nzima mfowethu. Kuzoba nzima mfethu kodwa mina ngeke ngigive up ngayo. Mawukuthi nina niyahluleka kuzoba khona ezinye ngiyancamela ngamhlaba yalingana. Yeah. Engabe thina wayesingabathola abantu bese sabanje ngabanga give up. Thina bathi 1212 umuntu aphosa ithawula. But it's fine engathi. Shithi bafethu nani uyanibona lo muntu uthi ni weak kanjani. That's why it's 1212 esheshini. Ajaja ihambe. Manje mawubona ukuthi umuntu wesifazane le uyabekezela. Okuthi na snopjita. Yo, okay, this is not about me. Akesabe siyobheka ukuthi intokazi le izoyihandlisha kanjani udaba xa elihle. So you stay tuned in ungayindawo. Sikhona sokwazi sibone ukuthi iphela kanjani i-dates, potential dates ethu namhlanje. This is Select Africa TV and you're still watching I Have a Crush on You. Please do remember it is season 2. Igama nguSine Nene. But of course if we VIP esemhlabeni then you get to call me Auntie Wama 2000 and today I'm hanging out with 2000. Am I right? Or you just look young? Yeah, 2000. 2000 here. Beqakela cabanga. Igama lakho Masibonge and yona ntokazi size ngayo on the show ekuyona ebhaleliwe. Sengicishe nga-review ukuthi ubhalele uba. My goodness, how are you doing? I'm good. Ngiyaphila. Are you shy? No. Oh, bengithi Nah, khuleka. Yeah, overwhelmed sometimes I know. Okay. Okay, so thank you so much for isikhathi sakho first of all and thank you for opening up your space to us. For the first time today we're shooting at indawo kwam. And that's on fertile. Period. So it's the first time we're actually shooting endaweni yomuntu because that's what you said you're comfortable with. So thank you for ukuzivulela ukuthi singene space sakho because naloko ngiyazi ukuthi awukholula ukuthi ungazoletha abantu ongabazi in your own personal space. So first of all, thank you for your time. So the reason why I asked to see you is because there's a gent owakubona somewhere and he's interested in you and he'd love for you to be a love of his life. Akanamuntu athandana naye engathanda uthathandana nawe. Ngikubuzelile kama intentions as a girl code because angifuni umuntu azokubhayizela la dlala ngawe. Okay. Unama intentions are pure and he's saying he's looking for something serious. He wants to be committed to you. Now be committed kien. Akazi luzodlala ama game akafuna emosha isikhathi. So yeah, so basically I just wanted to brief you uzombona yena because sifike naye but bengenzela ukuthi before ukhulume naye qala kuba ukuthi usuyazi ukuthi what is going on, why are we here, so that ungeke umphoxe uma ufika kuyena because awukhosho ukuthi kwenzakalani yabo. So uzizwa njani ngalokho? Hayi. So bona ngoSpar, uSpar ngithi. SekuSpar already. uSpar. Ngiyayithanda indlela ekhamba ngakhona because awukamboni already usishilo ukuthi uSpar should masumbonile vele zawushaya. Hayi kusho ukuthi uzobona nje ungazi umcekeceke. Indlela ochaze ngayo ukuthi uza noma cekeceke. No brand new. Khulileka lo ngifika naye is the one for you. So wena awunayo umuntu ohlekisana naye njengamanje? Hayi akekho. Even better ngibhizi ngiyamaka nje la. Hayi akekho. Mobheka umuntu wesilisa othandana naye uyaye ubheke in noma uya ngokuthi nje mawumuntu right you are good or do you have like a type ukuthi okay ngifuna be kanje? Anginayo type ngoba awubazi abantu besilisa abanjani abongcono kube uyena nje. And amathapha ayahethana shem. Ngimbone ukuthi unjani yena ngimqale nginyuke naye nje. To Z. So with where you are when empilweni njengamanje he would like to get serious with you. Are you also on the same level noma mhlawumbe wena ubusa ku stage sokuthi hayi usafuna ukuyidlalela usafuna ukuexplore or nawe ubupoint ukuthi okay you are willing to be committed with someone and if into yeni ihamba kahle it leads to marriage? Are you at that phase already noma? Yeah, ngasho ukuthi nami ngilindele umuntu oserious ngoba indlela ochaza ngayo nje. Ngibona ukuthi nawe serious.
and ukulethela amakhamera ubengeka letha amakhamera uzodlala la ngempela ayibo sibara ay ijogo lami namhlanje lali right liyakhuphuka ngibona indlela kwenzeka ngayo hayi so are you excited to meet this guy ngiyafisa ngibona udinga namahloni kodwa yena hayi amahloni ani uthi phela ngimbazi kodwa yena no uyamazi ukuthi awazi ukuthi uyamazi because angakasho mina uthi ba but I think umuntu omaziyo because indlela ngichazele ngayo ukuthi nahlangana kuphi kanjani istory sithi niyazana it's just that ngeke wazi phela manje uthi ngikhuluma ngoba okay do you have an idea ukuthi uba kubo bonke abantu baziyo or ku talking stage nabo uba ungenza into kanje hayi lutho akekho umcabangayo u right ngoba kusho ukuthi kwampilo yakho lo ayikho busy because kuba uthe khona umcabangayo bengizothi ha futhi mama liyaphithizela busy go busy okay so are you ready to see this guy yeah really ama nerves athini ukuthuka hayi khuleka uzoba right mangamkhophozela kodwa mangizomkhophozela kusho ukuthi usibari ngempela ngifuna ukubathisa khophoza yini intokazi mina ke vele kuyongihlula ukwenza into enjalo but into enhle ukuthi asizanga ngami la size ngalo imama la asihlaleke ungayindawo ngifuna ukucheck ukuthi izobe ikhophoza yini intokazi noma izobe ikhulumela nje kanje ubuqaqaqa njengami intombazana yaselokishini ungayindawo this is Select Africa TV and you're watching I Have a Crush on You season 2 manje unjani kodwa sisi ngiyaphila njani mfethu ngixolise nje ukulethela amakhamera mfethu ngikhatha nabantu ngixolise kakhulu sengizamile mfethu ukuthi ngikhulume noSando ukuthi ngixhumanise nawe uyalo uyaphetha manje ngiyabona ukuthi nami naye isikhathi siyahamba kanti nami ngiyakudinga imbali ke ziningi la eminyango kodwa umuntu kube naleyodwa umbala wayo ayithandile so nami ngithi angize lana before mhlambe ngicela abantu abadala ukuthi bekhulumisana kwesizokhulumisana nawe ukuthi ngiyakucela namanje ngisacela ngalela la ngasathi ukukhuluma kancane ngabona mhlambe uyitshela ukuthi ngiyadlala manje ngangiqalile ngakukhuluma sihlanganele estudio ngifisa ukuthi sikhulume sikuphothule mase ngikufeza konke lokho yes kodwa nje mina nginamahloni umuntu ngangiqala ukubona e-studio ngangiqala nqaka ukubona ngawabona amahloni akho ukuthi akuwona la ukuzenzisa kodwa ilawa anenhlonipho ofundiswe nekhaya ukuthi umuntu wesilisa kabuke emehlweni okay kanjani awu sunehaba ke ngempela yabona nje lesi smile sakho ngiyasibona sikwazi ukuthulisa nomntwana okhalayo nje mfethu wey isikhathi sengane sona singekho serious hayi asikho awuna nje umntwana hey ngimthande futhi awumthande futhi oh awuyithanda ingane yakho noma uyithande zonke ingane no izathu ukuthi ingane ngingayithandi yabonga ngizofike mhlambe ngiyakhulelwa manje yabona sengiyahlukana lo baba wengane ngiphinda ngithola umunye boyfriend futhi ngiphinde ngithi nangu baba wakho kodwa ke wena ungayiphola inhliziyo yami manje hayi asazi kuyobonakala sekuqoqo kodwa futhi mangikubheka ngathi impathi into ekhona kodwa futhi angazi asengiyabuza nje mekuthiwa ngiyakunika ngithi ngicela ke okungiphathela inhliziyo yami ungayithatha yini chance ukuthi uyiphule aya azamini sibone ukuthi inhliziyo siyawazi singakwazi ukuyiphatha kodwa yabo nje mangiyithatha ngiyifaka kwamini mhlawumbe izophatheka ngeke isinde hayi ngeke isinde neyakho ngeke ngisinde ngoba ngila so ngiyacela ukuthi la next week mhla 26 October sibe lapha eSibusisiwe Hall khona i-event engiyenzayo ekuthiwa Lovers and Friend Food and Wine Gala Dinner so ngicela ufike nawe njengoblast wami ngolesibili mhlambe ngicela ukuthi siyoshopha ngazi noma uzofika uzoba comfortable ufike nabangani bakho kodwa bengithanda ukuthi kuvele ukuthi mina nawe khona ijene sisiqala manje yeah kusho ukuthi nje umuntu sengimile manje athuthungise so emzini ongaka ohlala nobani wena hlala ngedwa kwami ngiyakuzwa so mawukuthi iyakhula lokho ubudlelwane bethu ngoba phela nami nginomuslim ekhaya ngifoyile futhi isifiso sami sokuthi ubuye nawe uhlale khona ngale ngoba angifisi ukuyithola ngelinye ilanga senginomamncane imfoyo yami ngasagade umuntu le yeah kuyisifiso sami lokho ukuthi sihloniphane
Kodwa nje mhla 26 ikhona bengicela kakhulu lapha ukuthi kwasambe soba ndawonye kosuku lama lovers and friend eGalatina. Funa sibuke izwe lonke. Umuntu engabukisa ngayo izwe lonke uma ngenza okuhle. Okay. Yes. Ngiyajabula ukuthi ngifuna ukubuka, ufuna ngibuke izwe lonke nami. Ngiqonda ukuthi phela angisabe ngawe. Okay. Futhi ngeke ngisabe ngawe. Lokho ngikukhuluma ezweni lonke akukho engikufihlayo. Ngayi ngiyezwa. Yes. So mase kuthiwa mina mhlambe nginazi izingane kungamiseka kanjani ukubuza nje lokho. Yabo umuntu umthanda noma umbuke wamthanda angeke uyimind ingane zakhe. Angiboni sizoba inkinga makunazo ingaki. Hayi zikhona zona kodwa ke akwesikhulume nje ukuthi angicela silungise konke lokho kuba ukuthi siyahlelela phambili nabo ubeke nibonane nabo ukuthi mhlambe mase sokwenza shopping ngolesibili sizohamba sonke just ukuthi ukwazi ukubabona ukuthi abasabancane bona. Ngiyabonga kakhulu ke Magwaza. Nawe isibindi nje obe naso nami sengizizwa ngomuntu manje phela ngibona umuntu ngamlindele bengakulindele. Hayi ngakubona nje studio kuphela kodwa nje ukukulindela ayilutho bengakulindele. Ngiyabonga. Hayi azizami. Ngiyabonga kakhulu. Hey wazwa ngikhulula ke namhlanje. Khula kuzobe kubuka wena uzobuma maceceke asibara. Cabanga ngabo phela uzohlezi umaceceke kumina ngoba ngeke ngibabuka abanye. Ngizoba maceceke. So noma ngayiphula inhliziyo namhlanje kusasa uzoba ibrain new second hand yami ngoba akekho umunye engizomncenga wena futhi engizomncenga. Hayi kuyajabulisa uhlezi uncenga phela amantombazana ayithanda lento bohlezi uncenga awunamamuthi. Hayi hlezi ngihleka ke mina. Hlezi ngihlekela nje bakithi. Ngiyajabula kakhulu. Ngiyakuthanda nami lokho mina ngikwazi ukuhleka. Wenzani kanti ungahleki? Hayi sengiyakwazi ngisengihlekisa ngifundisile. Okay ngiyabonga manje. Okay. Lapho ngithi ngizohlala la phakathi kwenu kade ngifica senibambene ngezandla cela ukuchupha kala la ngiphela mina ngumahamba yedwa. Ngizonicheck ukuthi khamba kanjani. Hey. Manene ngibonga kakhulu mfethu. Ngibonga wena. Nesibindi bengisikhathi nginibhalela bengingathembelana ukuthi nizongiphendula eduze kangaka. Livukile babazi. Dlala mamazi udlale liba. Ulivukile vele. Hayi ngabe uyagiya sishaya amavosho la. Angithiyana ijongo liyagiya. Seleni si official hayi ukuthi lapho sizocabanga wala sesi-1. No izikhona into ezicatshangayo. Manje awukwazi ukucabanga umuntu ukuthi uyamthanda obevele uzwe ukuthi uyamthanda. Kanti unew yeni lo kushaya u12. 12 so cricket. So ufile kanjani mase umbona? Did you recognize him? Mhlawumbe kube kukhona ama feelings avele khona kwasuthi nawe ungekusho lutho engasolutho like what went through your head mangabe eqhamuka? Hayi ngase ngimbonile lapha e-studio yabo ukhona intombazana ubona uthi umuntu umbona uthi wow uthuli ngayitholela lo yes yabona nje uthi hayi sengiphelele manje mangimbona la I was like OMG this is my crush oh my god no man so cute. Okay, so how are you feeling manje? Hayi manje angazi inhliziyo iyajabula kancane ngoba ishaya titi yeah iphinde icusebe nosibaro omusha ngizobashele inkinga ngikwazi ukuthula ngiyabhimba kodwa nje so e-studio kanti manhlangana uba wayocula wena? Yes mina ngangiyocula emva kwalokho ngakhipha ingoma nje emva kwakhe ethi enhle ethi ngibonani ngalawa mehlo ingilosi noma liyaphupha iyona ke ingoma engayikhipha emva kwalokho ikhona evening ma digital platforms wonke ngangibhalele yena imotivatewa uyena. Yes kushuthi manje kube sekuwakho ke uzofa ukubhala uzobu Adele ngizobhala nawe and then khona nje sengibhala manje engizwa ukuthi kumele ukuthi ngoba kuMagwaza nje akayigwaze zonke lezi inhliziyo ezimbi engasifisele lutho kushiye yami kuphela yakhuphuka ngepen game
Siyabonga magwaza bese kusho ukuthi kancane sithula music omnandi nxa yakho kancane sithula music omnandi nxa yakho uzizwe njani butami Ngijabule kakhulu mfethu ngijabule kakhulu I can't wait ukumisa ekhaya bembona umama bembona abangani bami laba abagcina bengamazanga ngafike nje ngabaxoxela ngabo so angikwazi ukulinda for u26 angikwazi ukulinda for emathitheni uzofika usuthi kunjani makunje akuqophela okunye akuqophela okunye manje bona bebengangithembi bathi kukhona nokuba isquad kancane ngoba angikwazi phela ukufocus ngumuntu oyedwa kangaka kulokho kuthintlo Shimane cha bengase ngizosebenzisa lo gama sengifundile so mhla ka26 uzobuma isiphathi Yes. so thina bangena ama +1 senza kanjani asizi noma mele No, angithi phela it's a lovers and friend. If ungezi no uthandiwe no lover, just come with your friend. Yeah. So now kuba uvuka nga today ubuzoza ne friend. Bengengijabule. Kodwa bengizoza naye. Usunoma isiphathi manje. Yeah, manje nje ikho nje lokho nanokuthi ke since nje kulapha kwi lovers and friend abantu be u300. Yabona. Kuzoba mnandi kakhulu nami sengingabali ukuthi impela u300 khani kugcwala u300 ke manje yeah khani kugcwala u300 okay yeah so how are you feeling about the event? Did you know about it? Are you going? Are you excited? Are you bringing your friends or sekistingo sama friends because usune lava nje ngizama ukuthola umqondo Abangani abasale manje. Yo Basale bangani phela yonke into iyashintsha. Waphakama ntombazana. no akaphakeme mfethu akaphakeme manene khona into ekumele uyazi yabonga ngoba usuthinta igama elikhulu elithi waphakama right now for me ngasekukhona ngathi sekukhona wena ofuna ukwenza phakathi kwethu sekukhona ubuqokana so njengamanje abangana sisabadingi mina sokuzoba umngani wakhe nama abami bazodilika njengomthangana njengendonga zeJericho exactly kuba yena umngani wami ngoba bayaqhatha abangani baqhatha yabo nje kube kuyangami ngabe nawe usuqedile okay sengaqeda ke salusishela more about the events. Yes, i-event ngomhla ka26 October lapha eMandeni Sibusisiwe Hall. Amathikithi ami kanjena awu 350 single ticket. If uhamba wedwa nje manene u350 but if you hamba with your lover or with your friend libo 600 so minus 100 rand. Kuyobe kutestwa okudla okuhlukile kwaseAfrika, kwaseZimbabwe, kwaseMozambique, kwaKepi also ne wine tasting no music bakhona okholwa inzondo bakhona ocofi bakhona ojuda DJ ayinqwaba abantu abazo entertainer but kukho konke experience ukudla kwaseAfrika okuhealthy ukudla kwasemzansi ngoba one day mhlawumbe ishow yokuthatha ikubeke eTanzania awukho familiar nemini yaseTanzania uthola ukuthi uyazi ukuthi uphuthu but awulazi taste kanjani awazi futhi ukuthi libizwa kanjani so ikho konke lokho Ama-tickets uthola kanjani? Ama-tickets akhona web ticket akhona futhi nakumina uyakwazi uzowathola futhi nala kwa Selective TV abantu bawu 300 asinawo ka 301 ama seats so abantu ababambe already mhlambe manje nginama-ticket awu 95. Okay awuzoba khona ama-tickets azodayiswa ngosibongo mancane amathuba ngendlela athengwa ngayo ama-ticket but ke siyafisa ukuthi sibenzele abantu asasi but so update ukuthi kuzohamba kanjani. Alright ngibongile ngicela ukunishiya sengifila awkward ngoba anginayo ilava ngisobona ama friends ami ngifike nawo nami ngishiya ama lovers isiyohlangana kwi lovers and friends. Siyabonga. Hey I man. Love wins all the time and all the time love wins. Mbukeli uyibonele nawe ngawe kamehlo ukuthi kuhambe kahle kakhulu futhi kusheshile ukuhamba kahle namhlanje azange silibe sidrayiselana mhlawumbe sithi ukuthi isheshile into ethu namhlanje and it's making me so happy ukuthi not only do we have a brand new couple in the building but we also have a Miss Party for the big lovers and friends gala dinner that's happening
soon. We gave you all the details. So I'm hoping to see you there. Thank you so much for tuning in and being a part of tonight's episode of I Have a Crush on You. Please do remember it is season 2 right here on Select Africa TV. So from myself and the team, Sifuna Good City, thank you so much. Good night. Ulale kahle. And please remember to subscribe to this awesome channel if you haven't done that already. So subscribe on the channel on YouTube, like this video, drop your comments down below and tell us what you thought about this episode. Share a link episode with your friends, your lovers, your colleagues, anybody else you can share the link with, and also follow us on social media. It is Select Africa TV yonke indawo. Nami ngikhona enkundleni zokuxhumana nguSine Nene. But of course, if we VIP emcimbithi, then you get to call me Antama 2000, and that's also another handle you can use to search me on the socials. Okwamanje, happy Tuesday. Ayibonani emcimbini.